Inkosi ubaba uNgcobo njengoba namhla emukela ibandla umsebenzi lokuqala izolo kuphela sekumbongela nje kulabo abazoba nenhlanhla yokuphakama bazosukuma umbongela bebongele nebandla amandla batholile bebafiselile ukuthi ezinhle bese sibhala qhubeke nomunye umsebenzi. Amen. Ilokho bantwana benkosi engilipha lelo thuba elinjalo
ubaba-ke umshumayela ekhaya usebenza nomkhokheli wakhe uma manje ngakho-ke uzolithola nayo ithuba lokuba abongise uzawaba asebenza naye phakathi komuzi. Amen. Ngakho-ke bakhona obamaSukula ibandla lomnyazi. Amen. Leli thuba lami ngiyalipha-ke bantwana benkosi ukuthi ngishaye inkonzo kahle kahle singene kufana ngabe sengifaka inkonzo yezipho nje ngoba kufuna abantu behle phela isikhathi sisavuma. Amen. Uma sekuphela umthandazo nje ngiliphi impela ejubeni lami uyasula bese kungena inkonzo yezipho ukuze abantu behambe kusakhanya. Khona abantu abasuka kude la kwamaphumulo nabasuka kude kwezinye indawo manje kuhleka abantu behambe kukhanya. Angize ngathanda ukubambezela abantu. Amen. Khona nobaba-ke la abavangeli lapha ngaphandle khona inkomo ebibekelwe abavangeli ngokuthi bebengekho ebusuku yagcina-ke ingasekenziwe likhishwa ibandla lekhaya ukuthi linyathelise abavangeli phakathi komuzi wasehlahlindlela. Amen. Futhi bengaphuma nje abavangeli belishiye boyibona bese becela abazizezile ukuthi beyibusisa abalungisele. Ngicabanga ukuthi nabashumayeli futhi ukhona ukumaya kwabo okukhishiwe laphaya. Sihambe siyibona. Cha, abavangeli kuthi nathi lebuka nangu baba umvangeli umdletshe asikhombisa-ke bawumdletshe ngabe legusha inyathelisa abavangeli kuliphi isempela yebo umthetho waleli bantu uthi ingilosi kaShem iyanyatheliswa. Umthetho waleli bantu ingilosi kaShem iyanyatheliswa njengoba singabavangeli nje kufanele sinyatheliswe ukuze isibusiso sisale phakathi kwakuso sehlahlindlela. Yebo baba. Sekubuza umvangeli oseduze kwakho umphethe umvangeli baba bakhola phenana. Yebo. Bafundisa uMathele. Yebo. Bamvangeli umbukazi imapha namazo ngawabeka. Hayi. Ngiyeke nje uthi kuhle besikhona nasebusuku. Hayi njengoba sesiqedela nje. Yebo. Ngomani Siyabonga kakhulu. Ngomani imapha amazwi nawo ngawabeka okubuza ukukhuthaza noma ukubongela. Siyabonga kakhulu nje uNkulunkulu sikhuthaze nalamabandla uba wenza umsebenzi leliswe iswe uNkulunkulu waphumela kulo. Sicela ukuba uNkulunkulu asibheke njalo nabafundisi abadala bakuleliswe obaba uShababa noThuli basipha amandla ukuba siwusebenze umsebenzi kaNkulunkulu singahlukani. Ba Siyabonga baba. Thokoza kakhulu baba siyabonga. Siyabonga baba. Abavangeli bonyazi lapha. Amen. Bonyazi. Amen. Uyamuka manje. Manje ungiziba nje. Bathi sengizalwa phi mina? Siwabona-ke la mabhodwe yaphekwa njengoba umshumayeli sinomala ngisazokhuluma nabo ngibona bazosipha indlela ukuthi kwenzakalani namhlanje. Bomama nisaphila? Ya, sicela nisichazele namhlanje kwenzakalani la eThempelini ehlahlindlela. Namhlanje Sibongo sakho kuqala. igama lami nguNomthandazo Ngwabiyela. Namhlanje kwenziwa umcimbi kamshumayeli. Umshumayeli umukela ibandla nebandla liyamukela umshumayeli. Sibona nje siyaphila kumnandi siyajabula eThempelini. Yini igama leThempeli? Igama leThempeli sehlahlindlela Thempeli. Siyabonga kakhulu nomsaya. Siyabonga. Siyabonga. Mawami. Yebo baba. Siyaphila ma. I'm good njalo. Siyaphila. Masicela usiphe isibongo namhlanje kwenzakalani? Umamshezi hlala khona la Randi Basheleni. Ithempeli la ekhaya samukela. Njengoba usibona lesiphithizela samukela umshumayeli wethu, umshumayeli Ngcobo. Nayo ibandla liyamukela ngathi siyamamukela futhi nayo yasamukela. Iyona nkonzo sinayo yabakho. Siyabonga mawami. Awudla kunokupheka lapha. Inshallah.
Cream Sam. Yes, i-cream sample isitambu esingenawo ubhontshisi. Mama momuntu. Uyasinonga nje sibamhlophe then bese siyasinonga ngokufaka amafeja sibe mnandi. Asizosizwa mase sivuthiwe. No, nakanjani. Siyabonga kakhulu ukudla kwakho. Thank you. Siyabona ke lapha siyamanje kumaka sipha amandla. Masipha, yaphila masipha. Sicela mase isibongo nje ukuthi namhlanje kwenzakalani la ukuthi nenza nje owani la no mama. Mamshandwe. Sephama isizwe mamshandwe konke uzwakala kahle. Yeah. Kuliphama isizwe konke uzwakala kahle. Oh, Mamshandwe, la ekhaya. Sizobaza umcimbi wethu, umshumeli wethu sizomamukela. Njengoba silana nje. Siyenza la ugreen salad. Okunye nje siyaqhubeka nje. Yabo nje namhlanje. Ugreen salad. Nangi lo. Yeah. Bangicela nangu green salad. Yebo. Ya senzela nje abagqotshwa bethu abasambele. Siyabuya nje namhlanje sifika ngendololwane nje asijabule kanje. Mawami. Yebo. Ngiyabonga. Sijabule. Ngiyabonga kakhulu. Yebo siyabonga. Masabela, makhanyisa uthini mawami. Awakhamani. Hayi ngithi ngathi uqala ugreen. Sekela Abantu bethu abathandele. Senzela ukuthi badle nje ukudla okuright okuhle. Yebo ma. Sisekhishini siyaphila. Alright. Siyabonga. Alright. Masabela siyabonga ngaso. Pheke kahle mawami. Uthena umfundisi izolo ngomnyipha. usedleni akosmile. Angifaka ismile ke ngibo. Faka ismile. Akulungile. Ake ngizocela siphe ke ku YouTube ke. Ya ku YouTube so ibheka ngizosesha Thobani Ngubo Ndlovu ku YouTube. Kusasa nje izobe sifakiwe kusasa. Okay, Thobani Ngubo Ndlovu ku YouTube. Sanibona omanjani. sivukile sinezwa nina. Siyaphila. Ya sicela nje Mathebo. Kade khuluma ngesimali izolo sasimali somfundisi ufuna abantu abahlekayo ngale. Sihleke phela kodwa ngeke ngihleke nje. Mama Ngwane. Uzalunge naso ismile. Naso isimali Mama Ngwane. Mina sibona isimali. sibuke wena bese ubuka mina. Kanjani mina? Umathebo usothobani isimali. Kwabanye yabo kube ngimuhle. Usebangezi abantu abanyiphila umfundisi. Ngeke Thobani. Yabo mase ngimuhle uzobizwa yimina. Ngizokuceba yona. Mama Ngwane. Sesiphama ukuthi namhlanje kwenzakalani. Namhlanje samukela umshumeli ubabugcobo. Ngiyafuna lolo phapha. Ngokomthetho wesonto kufanele uma umgcotshwa engena esikhundleni sokuba umgcotshwa bese kuba lesikhathi la ibandla limamukela naye amukele ibandla. Awami. Sizwane njani namhlanje? Sijabule kakhulu ngoba sesifikelele entweni besingacabanga ukuthi ingenzeka ibe impumelelo.